Sanibonani babukeli, yilo champion leli. Sesiphinde sahlangana futhi kuyi mafiking hayi heartbreak ngoba niyazi ukuthi inhliziyo zabantu zibovu zigazi zephukile. Abantu bephukile basazophuka ngoba umjoli leyonto phela enyisa nayo. Abantu ke bayasibhalela nawe futhi mengabe wephuka ungasibhalela usibekele udaba lwakho lunjalo sikwazi ukuthi sileneke ebantwini lunjalo. Namhlanje ke sibhalelwe uyasibekela nje umuntu osibhalela udaba lwakhe lunjalo. Mangabe ke sachitha isikhathi mangivane nginifundele lona lunjalo. Sanibonani emafikini. Igama lami nguze sizwe. Hey ngephuka kabuhlungu. Ngephulwa umuntu engangimthemba, umuntu engangimthanda, umuntu engangibona ifuture naye. Kanti angibulanga enyangeni. Inzima kakhulu yami indaba. Indlela nje ngephulwa ngayo. Ngephuka kabuhlungu. Kusho ukuthi ngathi nje ngizizele egoli ngizozama kwamatoho. Ngabe sengizitholela itoho empeleni. Ngangithi mangigibele ngemsebenzini kukhona nje ubhuti wayehleze khona naye eTexini kusho ukuthi kangeni manje emsebenzini nabe emsebenzini ngelakhe sasina ukuthi sibambe iTaxi eyi1. Lo mlisa naye waye sengiqaphela ukuthi hayi sihlezi seTexini elilodwa. Ngelinye ilanga ngathi ngihlele eduze kwakhe washo ukuthi hayi uhleze ngibona wabe sezichaza ukuthi ubani nami ngabe sengizichaza. Sathatha namanamba. Azange kudlule isikhathi singakanani kwaba sesiyathandana. Kwaba mnandi inyangana lezo nje zimbadlwana. Kwathi ngeka 5 wabe sengithatha ethi ngiyohlala naye. Ngahlala naye kwaba mnandi. Waginqeka unyaka, waginqeka wesibili, waginqeka wesithathu, owesine nowesihlanu kwaze kwaba owesithupha. Kumnandi. Ngase ngiyibona indlela emshadweni. Kwakuumuntu wayengavamile ukugoduka. Wayegoduka nje ngezikhathi ezithile. Kulo wesithupha unyaka wase umuntu osequqa ekhaya isikhathi esiningi kodwa enginganakile nami ngoba phela into engingayixwayanga ukuthi abone umndeni wakhe. Kwaba uka7 unyaka. Ngiloko sengithembile ngendlela engangibona sithana nayo ngithembile ukuthi hayi noma kanjani lo nyaka uzangitshela athi uyovela ekhaya ngoba ngase nginomuzwa inkulumo zakhe ukuthi lo muntu uzefuna ukushada lo muntu. Uzefuna ingane lo muntu. Uzefuna umfazi lo muntu. And lo mfazi yimi. Ngoba wayehleze ngincoma ukuthi hayi mina ngikufanele ukuba umakoti. Empeleni kwami makuphela lo ka7 unyaka wabe segoduka ngoDisemba nami ngagoduka. Khona kumngani wakhe ngasengazana naye enganginayo futhi nenamba yakhe naye nayo yami. Kuye yena lo Disemba wangifonela nje kulelo viki wangitshela ukuthi akekho kahle man. Wathi mangitshela ukuthi akekho kahle kanjalo ngakusasa ngabe sengifonelwa usisi wakho omncane wangitshela usisi wakho omncane ukuthi ubhuti wakho ubambekile uye esibhedlela kodwa uzaloku engazisa ukuthi kuhamba kanjani. Hayi nami ngaloku ngilindela ngilo ngichecka kusisi omncane lo ngitshela ukuthi hayi noko ubhuti uyalulama kodwa uza ngifonela mase ifikile esibhedlela so that ngizokhuluma naye. Ngangiphatheke kabi ngicabanga nokuya usisi omncane asho ukuthi hayi ngingakhathazeki ubhuti uzoba right. Empeleni ngahlala ethembeni ke kwadlula nje 3 days
kulelanga lesine. Hey, yabona njengoba ngazange ngimele inhliziyo ngalela langa. Hayi angeke ngiphinde ngibulawe isifo senhliziyo. Ngoba engakubona ngalilalanga. Kufanele bayave neyami inhliziyo yami. Ngathi mangivula istatus somngani wakhe, hayibo. Na indoda yami ibamba umakoti ngesandla kuyashadwa. Umshado omhlophe. Hayibo. Hayi, ngathi kuphuma ku WhatsApp. Ngithi ngeke ngathi konto ngekho right la ikhanda lami. Ngathi ukuyibeka lapha ifoni ngaphuza amanzi. Ngaphinde ngavula mangithi hayibo umuntu wami lo. Ngamfonela ifoni yakhe ayingeni kwazise phela usisi omncane uthe ukesibhedlela ifoni yakhe ayisebenzi. Ngafonela usisi omncane wayibamba usisi omncane. Ngabuza ukuthi hayibo ubhuti wakho unjani? Wathi ha usake esibhedlela kodwa engathi uzophuma nje ngekudala. Ngathi hayibo ngibona isithombe la ekemshadweni wa drop usisi omncane. Ngathi ngiyazama ukumfonela futhi wa drop usisi omncane. Ngathi ngiyazama hayibo ngathola sengiblockiwe. Ngathi ngiyama WhatsApp hayibo sengiblockiwe. Ngabona ukuthi ishubileke le ndaba. Kwazise phela ngazi kubuka gayi ukuthi kuphi. Kuba bekuthiwa ngiyombona esibhedlela bengiyoyalelwa ubani usisi omncane. Ukwenza ukuthi ngiyofika kuye. Kwavene kwaba kubi. Ngaphathwa isisu, ngaphathwa ikhanda, ngaphathwa inyawo, ngavene ngaphathwa yiyo yonke into nje, izinyo yonke into nje phatha umuntu ngavene nje ngagula. Hey. Ngathi ngithi ngithinta umngani wakhe, ngabe ngibuza ukuthi kwenzakalani, naye wavena wangiblock. Hayibo. Ngathi nangu uSathane engivakashela endlini Nkosi yami. Nawo ngizalelwa yinje endlini. Ngabona ukuthi hayi kusho ukuthi kubhemile. Kwazise ngalelo langa ngiblockwa yilabantu. Kwaba ukumgcina kwami azange aphinda abuyele egula zangaphinde wanyamalala nje kanjalo. Ngathi ngithi ngiyamcinga ku Facebook, ngiyamcinga ku Instagram, ngiyamcinga kuphi lutho. Kuna namhlanje. Into engiyazi ukuthi washada kodwa ukuthi wabe seshona phi angazi. Namanje ngisafuna ukuhlangana naye just nje ukuthola izimpendulo kuye. Angitshela ukuthi kanti yini lengake ngamenza yona engaze yenza ukuthi angenze ngale ndlela angenza ngayo. Ngidinga nje okwezimpendulo, mhlawumbe inhliziyo yami iyoxola. Kodwa ukuthi ngiyomthola kanjani angazi. Andayipholi inhliziyo yami. Umuntu wesilisa ngimfuna ukumbona eduze kwami. Solo ngahlukana naye. Angazi ngaphinde ngaba sebudlelwaneni. Angiboni futhi. Indoda ngiyayizonda. Indoda iyanginukela. Mangibona indoda ngibona inja. Ngibona isilwane. Wangephula lo mlisa. Mangixolise ngokukhuluma lamagama ngamadoda ngiyazi ukuthi hayi ukuthi amadoda wonke kanje. Kodwa sewukhuphuke ngamandla umoya. Cela ningisize ngabhekana kanjani nalesimo. Ngiyabonga. Hey. Babukele niyazwela ukuthi usisi wephukile kabuhlungu. Niyazwela madoda. Uzokhushukelwa na umoya. Usesibiza ngezinja. Ngezilwane. Usesifaka sonke. Kodwa kangimblame ngoba phela wephuka. And waphulwa uhlobo olufanayo nathi. Ingakho ke sesibiza kanje. Ngamagama athanda ukuba mabi. Kodwa kasiginyeni madoda. Singephula odade bethu labeni baphula umadoda. Abantu ekumele babanakekelwa yithi. Hayi ukuthi sibephule. Angizwani nendoda ephula umuntu wesimame. Kanizame madoda ukuthi nilungise lapho nalapha ya. Yazi ngaba kuhle kanjani emhlabeni. Masingayi nje sibaphathe intofontofo labantu badinga ukuphathwa intofontofo. Abekho abantu abadeserve ukuphathwa intofontofo njengalaba.
kuba bekuthiwa nje ngine chance bengizane ephuca nonke madoda ngibathatha abantu besimame ngibaphathe kahle nje njengoba be deserve ukuphathwa kahle. Hayi madoda silungiseni man. Nina nivaneni ufuna ukutshelwa yonke into le. Yekani ukuhlukumeza izingane zabantu. Namso yakhuphuka kwami umoya ngoba phela ngiyifuna into embi kakhulukazi mayibheke emntwini wesimame. Masilungiseni madoda. Nani ngeke nimcebise phela usisi ukuthi angaphuma kanjani kulesimo lesi ngoba wephukile. Mangibonge.